Ambona uMakanjabula uGugu. Yo, adinwe naqondeke nje uthi bethi uyom-attack-a. Uyolala emzini wenye indoda. Wangifunani wemfazi? Ima, wangifunani mfazi? Wangifunani wemfazi? Ukuthi bayathathela iy'mpahla lapha kaNjabulo bahamba baya kaSibiya. Bathi basawokha nje ngoba phela angithi uGugu uhlala kaSibiya kwakhe kahle kahle. Bathi basawokha nje basafika ba-attack-a iy'ngane zaSibiya. Leyo mfana Thulani igama layo if I'm not mistaken. Thulani aqonde kuNjabula azama ukuyom-attack-a kodwa ahluleke. Futhi nje i-attention yonke kuNjabulo noThulani. Uvedane ley'ntombazane shaye inja yempama ku-stepmother sakhe uGugu. Yibo, leya mpama yayihamba noJesu. Manje angazi noma was that part of the script noma ubese-freestyler. Yibo leya mpama yangena shame. Ekugcineni.